Le ncwadi ibhalwe nguSqiniseko The Prince, isihloko sawo sithi Nondumiso, kanti namhlanje ngikwethulela isahluko sesihlanu esithi Ukudla. UMgqibelo ekuseni liyabonakala ilanga ukuthi lizokhipha umkhovetsheni. Babodwa bakhipha ingubo zabo engcolile ngenhloso yokuyiwasha, abanye balungisa amagceke emizi yabo, abanye balokhu behla benyuka nje la emgwaqeni, akuqondakali ukuthi bayaphi futhi balibangisephi. Lona-ke umuzi wakaNtuli, ebaleni legceke kukhona yena uNtuli kanye nendodana yakhe uLindokuhle bawasha imoto bayiwasha ngokuhlanganyela. UNtuli udlala ingoma ey'ndala zikaTeddy Pendergrass zilokhu zidlala ngokulandelana ezinye zazo uzayicule aculele indodana yakhe ebese eyayichazela ukuthi iyona ngoma ayidlisa ngayo kuma wakhe uMaMkhize ngesikhathi esamshela. Endlini kukhona uZanele, uhlanza igumbi lase-dining room, usula amatafula abuye agudluze nosofa. Kanti-ke uMaMkhize usekhishini uphaka iphalishi leli avuke waliphela walipheka. Mina mangiyesaba, kusho uNondumiso elunguza ewindini ebuka ubaba wakhe owasha imoto. Awusho-ke mntanami, ubaba wakho uzomsaba kuze ube nini? Phela wena silokhu ufikile nje la, awukaze uphume endlini, uphuma nje uma ukuthi ubaba wakho akekho usemsebenzini. Lalela, thatha nanti i-tray uhambisele ubaba wakho ipharishi. Khululeka, ngiyakwenze lutho, ngiyamazi mina. Uyabona njengoba eneme kanje, akulula ukuthi akuthethise. Hambisa-ke. Ezwe efikelwe sifuthe futhi uNondumiso, kodwa ma Okungenani ngicela uZanele engihambisele. Aqinise izwi uMaMkhize. Hey, mi, thatha. Utshela into ezothatha ipharishi lakhe. UNondumiso amukela itray elinokudla kumama wakhe, abuke phandle ezesindelwa, afikelwe yisiyezi azame ukuhamba kodwa angahambeki, ezwe amadolo eqina, kube sengathi khona into ewabambayo. Aphendule ikhanda uNondumise abuke uma wakhe. Liyaphola njalo iphalishi. Uyamazi baba wakhe akudla ukudla okubandayo. Hamba bu. Aphendule ikhanda uNondumiso abuke emnyango. Afike lokwesaba okukhulu uma ezwa iphimbo likababa wakhe likhuluma emnyango. Ha, mfana wami, uyabona le ngoma le? Ha, uma wakho wayithanda kabi. Ngathi mengimculela umbona emamatheka kancane. Izwa la, izwa la, izwa, izwa. If you don't know me by now, you will never, never, never know me. Kusenjalo kuqhamuka uNondumiso ephethe ukudla. Afika ameduze kababa wakhe lona oqoshe emeduze kwesondo lemoto yakhe elokhu elipholisha ecula. Eh baba, um nanti iphalishi lakho selungile. ULindokuhle ehlise umsindo wengoma lena edlala emotini kayise. Hmm. Wena usela namanje. Angaze ngithi hamba la ekhaya. Athule uNondumiso angazi ukuthi aphendula athini. Uyazi ukuthi ungihlaze kanjani emphakathini. Ungenza inhlekisa. Abantu bahambe bekhuluma ngami la bethi uNtulu uhlulwe ukukhulisa ukuhlulisa uhlulwe ukukhulisa ingane yakhe. Wena ucabanga ukuthi la ekhaya kukamayiphathi lalela ngikutshele kukwami la wena nje futhi unjalo nje unamanga wathi kimi uyofunda wathi ufuna imali eh yokuyofunda ezikoleni eziphezulu kanti unamanga ufuna emadodeni akho lalela ke angihambele la kwami uzobuya mhlazane lomfana wakumithisa esezohlawula hamba ke ntombazane UNondumiso ezwe limsindi itreyili lokudla kukayise ahluleke ukuyibamba inyembezi zivesane zehla. Kwaba yini kodwa Nondumiso ukungezwa kodwa ayi cha nani. Kubuza u-Anti Jabu egone ingane ekhalayo egcwele amafinyila emakhaleni nasemlonyeni. Kuyabonakala nje ukuthi le ngane ibifunzwa iphalishi kodwa yangasulwa. U-Anti Jabu akabonakalanga ukuthi uqhamuke ngaphi bezwe nje bonke iphimbo lakhe maqede bambona eselama. Le ngane ayikuhloniphi bhuti. Ewu nawe sewathamba bo. Onondumiso sebagibele ekhanda kanje. Hayi cha bhuti usushintshile. UNondumiso abuke u-Anti Jabu azama ukukhuluma. Kodwa anti, u-Anti Jabu abuka uNtuli. We, yangiphendula Jehova ingane yakho ebhuti. Hayi ngeke. Athelwe ngeyibonkolo uNtuli athuthumele umzimba wonke. Asondele kancane kuNondumiso. Ukuyishaya nje leyo ngane wentuli uzongithola kahle kumemeza uMamkhize ememnyango wendlu. Asondele eduze kwaNondumiso uMamkhize maqede abuke u-Anti Jabu emehlweni. Kakodwa nje empilweni yakho bohlukane nendaba zakwami unake zakho maka Ayanda. Akhipha amehlo u-Anti Jabu. Mina ngenzeni mina manje? Ngeke ngisayiyala nje ingane abukuntuli. Bhuti, kanti mina ngiyenani wala ekhaya? Sakuthethwa kodwa efihle. Lalela-ke. Uyambolo akhomba u-Anti Jabu. Ngamshiyela ibele savundla esiswini esisodwa ngutshele mina ngathi uyakhohlwa. Ananele u-Anti Jabu. Ehhe mtshele yona bhuti mina nje nawe sizilamane. Adini uMamkhize. Nondumiso mntanami asihambise endlini letha lokudla. Uyihlo umelambile uzwa kudadewabo angithi bona bashelana ukudla bashelana namabele. Asambeke mntanami. Bangena endlini uNondumiso kanye noMamkhize. U-Anti Jabu abuka uMamkhize phansi phezulu bese ekhulumela phansi. Mina bhuti kade ngasho ngathi umfazi wakhe akangifuni.